no yazi why ngibuza so wena my brother. I wanted to understand. So ngiyakuthola na uthi lokho emove. Futhi into le yobu prophet uzalwe nayo. Yebo into le yemithi ngizalwe nayo. Yesintu ngizalwe nayo. Yini into le isindile? Yini igama layo? Ngingalibeka ngithini? Lezo isintu sakwethu. Idlozi la kwethu, umuntu umdeni wakwethu. No man, melibe angasi ngakubekela kanjani. Ngifuna yazi sikawuke ngifuna yini? Ngifuna igama layo. For an example, mina ngikhulele esondweni. Yebo. You understand? Na ngikhula so ngithola ukuthi nginobuvangeli kimi. Right. You understand? Chuthi ngiyini? Ngimvangeli. Ungumvangeli. Hayi unobuvangeli, ungumvangeli. Hayi uyangiprofita. Ngitshela history. So now, nginento ethi igama lento enginayo. I-evangelism. You understand? So now ngifuna ungitshele ngale yakho ukuthi uphupha imithi. Now ucabanga iyini igama layo? Iyini igama layo? Yeah. Angazi ukuthi lapho zamthi libusi ngibuchasele kanjani ngoba yazi ngifuna chasele emathomo ngathi leyo umdeni wethu thina wonke unjalo vele. Yeah. Chuthi nini izinyanga? Ni yini ngifuna i-title yayo into leyo ukuthi yini? Njengoba ngiyachaza ukuthi mina ekhaya ngikhulele esontweni. Yeah. Ngakhuliswa ngumkhulu. Ufuna ngibeke ngithi ibu traditional angazi ufuna ngibeke njani? Yeah, ngifuna uthi hayi man ibunyanga. Then ngagraduate from ebunyangeni ngaba ngubishop. Ngibeka uyibeka nje uyibeka kahle. Phela liba nebandla. Kungaba iprofeti. Ngizama ukuthola lo. Yabona ibandla lami mina malithoma ekhaya. Bene ngasolibandla lika bishop lika mfundisi belibandla lika mprofeti. Babuyile bomthetho njengoba nani nizile manje. Bazongibuza bathi sifuna ubishop sifuna umfundisi sifuna bana ngathi akuna bishop akuna mfundisi. Bathi ngathi leli libandla lika prophet nje kuphela. Ubu bishop bosuke from Etret God eCourt yaseZimbabwe. Okay. Ubosithembiso Onyoni labo Khumalo. Ababona ngeke sibazi ngoba sibuye ababona kwamasonto aseZimbabwe. Namasithembiso Onyoni mophi? Sithembiso Onyoni labo Khumalo. Ngakuphi Onyoni lo? Laba ngabale. Bengithi ngomunye udokotela. Okay, no, it's fine. Asiphume lapho uzwile ukuthi what is the right. Hayi lengizwile namanje imali sisuka ngizacela ama number angale uthi ngithola ama direction. Sasa ngavukela khona ngiyekhona lapho. Sasa. Manje ngisuka ngadle mase njika ngadlula ngakini lapho ngilitshela eofisini. Well, asibuyele futhi ke uchatile njengoba sibona umntwana nangencane lapho. I-girlfriend yakho rina umntwana. Alright. Unkosikazi umchatile. Yebo. Kusemthethweni kuyaziwa lamanje ngayithatha ama phone number okabo mama wakhe nifone nikhulume niso. Yeah, into yaziwayo into esemthethweni. Ngimuphi umthetho? Owabazali mina hayi usomthethweni womhlaba olizwa into yaziwayo ngizama ukuthi into yaziwayo ukuthi bakuthengisele yena. Uloboli. It's a marriage arrangement yini? Yebo. It's a marriage arrangement. Sivumele. Nivumele. Nabazali. Yebo. Uyayizwa ukuthi bakuphile bathi mthatha. At this age again. Nkosikazi. Unangayo wena my brother? Mina ngiyazi ukuthi unanga. Uyazi ukuthi ngilangani. Okay. Ngisibuza wena. Ngina thina siyazi. Uyazi mina ngina 26. Awusina 26. Hayi passport. Passport yakho ithi 84. Orenzise 84 wena 26. Nasi identity yakho Brian. This is your identity. Yabona ithini? Warakusuwe. Akusingi yakho. Imali. 99 to December. So lezi zinumber ze ID. Inumber yeZimbabwe ID icala ithi 84. Phela 84 yiBulawayo. Yini? YiBulawayo. Bulawayo yini? Inumber yakwaBulawayo. But it's identity number. YakwaBulawayo. Yabo. Indaba bathi ukaBulawayo. Like ukuthi kubomberengwa ngo03 kubo Betty Bridge ngobani ngani? Sasithi ngobani? Then kunama number inama nebithuma kanti. Futhi thina i-identity yabo ayifani neSouth Africa. Ayifani neSouth Africa. Because this one ngiyabona ithi 84. Mara ngiyabona umsalo sisemncane le 1999.
Yabona. umfundisi lo wazokuthi ubusalo manje ukhala ngonyawo. la mara still my brother mncane umfazi akho lo Okay. yeah usengakazisayineli nokuzisayinela ecourt la eSouth Africa And begodwa umSouth Africa ngisho. Ubuyaphi? Umvende. Umvende weZimbabwe or South Africa? Imvindwana. wala ekhaya shuthu ne-ID efana neyethu Akakabe ne-ID unebhedi. Angisho Ngoba ngapha uyabona ukuthi mara usesemncane Ngapha, unani unkosikazi akho unebhedi. Manje bebe kunini I'm sure last week. I'm sure mangadelithanga akhona bebemfonele ngiku WhatsApp la bethi akabuye last of last week uyethatha elanda isithupha. Bemthathisa ibhedi. I-ID. Okay. Angithina lena sithi isithupha. Yabona. mara uyafunda ke Uyenzile lithi standard bani nasithi form 4 manje Matric. manje sesikolo ngala Manje unesikolo online uyangani isikole? online my brother matric bathi nge-age le angazi nge-certificate angeke ayithatha my brother ini mekethatha matric Ngiyabhala matric angazi i-form 4 lana mina ngazi asimbize simbuze. hayi akabuyi biza unkosikazi mama Mara Boy. Ngithi mama. inkinga zami la no madoda ithi nginje singamadoda ukuba khona kimi angithi akusuthi imbeni yikubona mali imfonela mabe ngitshela ngithi athi ngimi ethatha ngijike ngikhona ukusheshsha ngizobebe ngithi ngizonijamela ngisheshe ngizojamela la madoda la ngabona amadoda esiza kwenye indoda azoyibonisa yeah Uyabona manje now acknowledge ama so mistakes. uphamela ubenzeni uba accept ukhona ukumamela uthathe lento abakubonisa yona uyisebenzise nawe uyibonisa abanye phambili. That's true. Yeah. Sekubona beleke mani ngibiza Nkosikazi. zola afa greeting Yeah, mchazisele ke ngesivenda because thina isivenda siyasibhalela mara ngangaphi iSouth Africa. Yabona ukuthi ungathandi. bana sikutobuzisa uphi ongwala ipimini kwari ifi ene form 4 yona onofenza ukuita iyokuita hozini ipimini Traditional for crash. uthi uyacrash manje. Can you repeat that? Traditional for crash. No, can you just speak English because I can't even hear what you're Crash saying. of English. Even if you're crash, we don't have a crash. Even in English, they crash. crash. There are different parts of crash. yeah crash You may be a crash to someone else. Nangithanda crasher Oh, funny crash. There are a lot of crashes. Yeah, Maybe you are crashing something. Yeah, but can you try to explain to us what is that crash? yini igama You lesikole drop crash out of school. No asiscore. You drop out. No. Explain. Last year I wrote from don't say for what grade No, Mara, this woman, she's not from South Africa. How would she state that she was doing form at your age? yes. No, we don't have form here in South now Africa. we are having grades Yes, I wrote Which grade? grade grade Oh, Jesus Christ. that's not matric. She's just contradicting herself. That's You not see, matric. she started by just saying when you said at Zimbabwe you are doing form. Now here she come, she's saying she was doing form something. Now we remind her that here in South Africa we don't have forms, especially at that age of yours. Mama, Which subject were you doing? mathematics, Yes, English, yes. science, What is what science? combined science, Yeah, combined science, combined science and what else? geography, Yeah, Chivenda, yeah. BES, What? BES, What is that? business enterprise skills, And what else? heritage, Yeah. heritage, You see the subject that you are talking about, we don't have. what heritage Umzulu wonke ama subject abalileko we don't have. heritage yokugcina Uyabona the subject that she's talking about, we don't